nje. Yabo yaphetha. Woo, Vicky. That's a nice gift. It's Gogo. Wow. A gift. Hi Vicky. Miss Daisy. Vicky. Hi Vicky. Hi. I'm a Vicos. I'm a Vic. So, Nibahle. Nibahle. Okay, so thank you. Nkabandle. Yo, hayi cha. Uphalo yana vele. Lo hairstyle. Manje usangemi ku live. Cha yabona ukuthi uyimoshile wena indaba ukhuluma ngeafro yakhe. Natural hair. Kanti awuyazi yini kanti ukuthi natural. Hope, thank you for the gift. Usende shad. Kani shad off. Shut off, bunny. Shut off hope. You gave me hope. Hayi siyabonga shame. Ayi cha shame angazi ngizothini ngawe. Siyabonga, you do the things. Vele nana ndifuna ukubona mna. Awe hope, you just give me hope and hope. Studla useveza imlenze. Ngimayesta. How am I minister? Wamfunani. Ubalo wasingibona ukuthi bayigama lo. Uakhonkwa. Hawu, akhonkwa lo sena ba gift kodwa yisa nje. Usuveza imlenze. Awema. Spamandla uthini beshaje crush yakho. Spamandla. Uthi. Nangu usipha uthi banomona lapha. Sipha ngoba pot sipha. Defend sipha. Sipha umtheke. Ikhanda ngiyabheda. Manje ufune ngenza ngifake wave. Amfune wave mina. La ngimuhle nginje. Batshelo wena sipha ukuthi awuyithanda into abayenza. Uthe sipha. Ngithanda shinamafinyile nalabi. My baby. Mabebeza. Hayi wena ngithanda ngempela. Ngithanda nje ngiqhasha ifinyila. Hayi akhonka shema ubhizi nawe. Usidudlu usevela ngemlenze. My hairstyle. Hayibo. Hayi. Usidudla. Uzakubona buthi isidudla. Hayi ngophathe cell pants. Ngathi ngambuza wangifunani akho. Wangifunani. Ngathi nje bexosha ukuthi uhambe kahle wethu. Hayi ngifuna shema akho. Menzeni? Akakwazi nje. Hayi ngifuna akho shema nje ngakwenzani. Hayi akhonko amagama einkomo usipha yakudefenda manje. Amagama einkomo. Hayi. Ngakudefenda ke usipha. Usipha request ngani sipha usokubona. Ngihlala kuphi guys nasinabahle. Siyabonga sihlala eMontclair. Sisemontclair manje. Ngishilo ngathi uyafuna. Kade ngibonile lwabuka. Ngishilo English guys please. Vicky, we can speak English matter. Not the whole time because our home language is Zulu, so we're gonna keep on mixing. Just for you, Vicky. I don't think we sleep on my rose. Yeah. Oh, Vicky. Okay, I'm sorry. We're gonna keep on speaking English, Vicky. Hey, what am I listening nje. Okay, I'm gonna say now Vicky, my friends are for. Call me Vicky. Thank you so much, Vicky. I appreciate you, Vicky, so much. What I understand. Yeah, understand good yabo. English is very difficult, eh? No. Siyabonga yaphela amandla. Siyabonga. We don't know how to articulate ourselves properly. Woza ngicabuze. Ngazi midona. Wozothatha ikiss. Usazulusa
uVic usazolusa. Olusa in Vic. Ususukela uVic. Umsukela How are uVic. you? Indaba belokhu invite Yini sho usenda nto vele? invite you to co-host. Yini? Oh, mhlawumbe uzohost abantu? Ula kube screen kube mhlawumbe khona abantu abaningi. Hayi angazi. Akachaze kuqala la ukuthi ufuna ukwenzani ngeke vele assist engazazi. Azazi phela izinto za TikTok ezini nazo Hayibo, angijwayele kuba live yami. Angazi ngiyabonga usinde. believe Mupla. umzamo. Believe. Thank you for Baby, believing. mina nginga